Kuthiwa kwakunomfana owayehlupha ekhaya, ongalaleli, ongayenzi into atshelwa yona. Umndeni wakhe wawusuzame kaningi ngakho konke kodwa elibe engalaleli. Siyazazi ingane zethu masedlupha. Bazama ngisho induku yangasebenza. Kwathi omunye uma efika kuleli khaya bemxoxela abazali ukuthi sesikhathele le ngane sisayazi soyenza njani. Ngoba phela ukho umgqomo wokulahla umuntu. Wayesebatshela lona owayivakashile ukuthi anike nimthathe kuthiwa kunomfundisi omdala la endaweni okwazi ukuthi asize. Bamthatha umfana bamisa kulowo mfundisi owayesekhulile engasaboni ngisho emehlweni. Bafike bamchazela isitori ukuthi sesizame bonke kuthiwa simlethe la kuwena. Babecabanga ukuthi mhlambe khona azokwenza noma mhlambe uzomthandazela noma yini. Kepha lo mfundisi wenza into ababengayilindele. Wamane wathatha umfana wamhaka. Wamembrace. Wangakhuluma amagama wathatha wamhaka wamembrace. Bahamba bedumela ukuthi kanti sihambela mahala. Kepha kusukela ngalelo langa umfana washintsha impilo yakhe. Ngenxa yaleya haki, ngenxa yaleya embrace. Njengoba namhlanje sigubha umkhosi womzimba negazi elingcwele lika Jesu. Lo mkhosi usikhumbuza ngoNkulunkulu. NgoNkulunkulu ozimbula kuthina. uNkulunkulu ofuna ukuba simuthinte. uNkulunkulu ofuna ukuba simbone ngamehlo. uNkulunkulu ofuna ukuba simembrace. Lo uNkulunkulu lona uziletha kuthina uthi touch me, feel me, embrace me. Lo uNkulunkulu wesiza kuye. Ngobani kwesinye isikhathi njengale ndaba engiqale ngayo iyanombana, kwesinye isikhathi amagama awabalulekile. Kwesinye isikhathi amagama awasebenzi. Kwesinye isikhathi amagama awanele. Uma ngabe ugula ulele esibhedlela befika abantu bazokubona, kwesikhathi bangasho konke kodwa kufana nokuthi awuzwanga lutho. Kanjalo noma ngabe ushonelwe, uma abantu befika bezokududuza bangasho zonke intshumayelo kodwa sometimes amagama wanele. Kwesinye isikhathi amagama wafinyeleli kule ndawo wena mhlambe efisa ngabe afinyelela kuwona. Ingakho ke lo uNkulunkulu esinaye esimgubha namhlanje uthi kumina, noma ungasafuni ukukhuluma, noma ungasenawo amagama, kodwa nje just look at me. Ngibuke, ngithinte, ungifile. Akafuni ukuba uNkulunkulu ongathi ukude nathi, kepha uNkulunkulu ofuna ukuthi abe seduze nathi. Lo uNkulunkulu lona siyafundiswa ngomunye wabacwebileyo owayethi mengena esontweni afika ahlale emuva aguqe, meqeda lapho athandaze kuthuli aphinda hambe. Nangesonto elisafika ngene ahlale kuthuli aphinda hambe. Bakubona lokho ekwenza njalo waseyabuza omunye, wathi ufike wenzeni ufika lapha emuva ufike uguqe? Ngoba ngikubona isho lutho, wathi nje ngifike ngihlale ngimbuke lo uNkulunkulu naye angibuke. Ngimbuke njena naye angibuke. So nathi le mfihlakalo iyasikhumbuza kwesinye isikhathi ukuthi awuyinike ithuba umbuke lo uNkulunkulu. Ake uzinike ithuba naye ukuze abuke nenhliziyo yakho. Kulomkhosi esugubha namhlanje usikhumbuza ngemfihlakalo yasenqamlezweni. Kwimfihlakalo yasenqamlezweni kwenzakalani na? Kwimfihlakalo yasenqamlezweni lesibonayo sifica uJesu ngenamandla. uJesu oseshayiwe, uJesu wahlutshulwa ingubo, uJesu obethele, uJesu wayenqunu esiphambanweni, owayengakwazi lo Jesu wathi noma esefile wabekwa ezigalweni zikanina,
engasakwazi kwenza lutho, engenamandla. Maybe nalokho kuyasifundisa ngale mfihlakalo bazalwane ukuthi lo nkulunkulu ungunkulunkulu wabantu abangasenamandla, ungunkulunkulu wabantu abangasakwazi ukusikhulumela, ungunkulunkulu wabantu abangasenamuntu ozoma eduze kwabo la bedinga khona. Lo nkulunkulu esimgubha kuleli sacrament engcwele ungunkulunkulu futhi wathina esisezonweni, because umuntu mesezonweni esesonweni ebishilo usuke engasenamandla okuyisiza. uNkulunkulu lo sikhumbuzayo ukuthi ngiyeza ngizokutakula. uNkulunkulu lona simthatha simise ebhedlela kwabagulayo, uNkulunkulu esimthatha simise emakhaya kwabagulayo abasuke nabo ningasabavisit. Ngoba phela mebehamba phakathi kwethu lana niyabathanda, kodwa masebese emakhaya nisabazi. Beniqoqa imali zabo kodwa masebedinga nitholakala, ikakhulu laba abasemhlanganweni. So lo nkulunkulu uthi noma ngabe leso salikwazi lasihleli khona sesizodwa, kodwa mina ngikhona njengonkulunkulu wakho, ngizokutakula osizweni lwakho. Uma uJesu ekhuluma uthi kuthina yenzani lokhu nenzele ukuthi ningikhumbule, uzokusho lokho emisweni athi yenzani lokhu, do this in memory of me. Amagama akuyasala, but lamagama ngendlela uJesu awasho ngayo awasho ngendlela ukuthi uma nenza lokhu niyanguyisa. Whenever you do this or you keep this in my memory, you bring me back. So njalo uma sizokulenkonzo yalomhlatshelo engcwele siyambuyisa lo nkulunkulu. Ngobani? UNkulunkulu osigcinayo isethembiso sakhe, osaziyo ukuthi ngathi kunina ngizoba nani kuze kube ekupheleni komhlaba, angeke ngize ngilishiye. Ngoba siyazenza izithombiso. Yakhumbula ithembiso wazenzayo abaphakamisa abashadile ngibabona. Uyakhumbula ukuthi wathini ngosuku lomshado? Usanjalo namanje, usasebuhleni nasebini namanje, usanjalo namanje. Abanye benu sebeyademedisa. Uyakhumbula lesithembiso wasenza ngosuku ngene emhlanganweni ngesikhumbula uthi mina neflag lami ngizoze ngifele kuyo lenhlangano. Uyakhumbula? Usanjalo namanje, noma sekuthiwa sifuna imali njalo, kuthiwa sihamba njalo, usanjalo lesithembiso. Uyakhumbula isithembiso wasenza ngombhabhadiso wakho? Usasigcina yini namhlanje? Usakhumbula ukuthi ngiyamala uSathane? Usamala namhlanje? Umalile nje namhlanje kuseni uSathane? Izethembiso bazalwane, they are meant to be kept. Thina ezethi ithembiso sizenza mihla namalanga, siyiphule mihla namalanga. So siphume kulomnyango sobe sesiyiphulile ithembiso. But lo nkulunkulu ezakhe izethembiso zimi ungunaphakade. Ngobani? Isethembiso usenza komunye umuntu. Isethembiso akusona sakho kuphela, but sinomunye umuntu phakathi. Isethembiso sikhombisa uthando lwimfihlakalo engalena. Ngoba nothando sikubiza ngesipho, it is a gift, uthando. So nalesethembiso sisenzayo sisitshela ngothando lukaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi mina ngicela ukusherwa, angifuni ukuthi ungigcine ngedwa. Yazi abanye bethu kuse kuthiwa uNkulunkulu uyangqongqoza enhlizweni zethu. Ngenize lo mazwi, abanye kungqongqoza ngaphakathi ufuna ukuphuma ngoba simvalele ngaphakathi, because sinomona ngaya simsheri. Ngoba lo nkulunkulu uthi share me with the world, ukuze abantu bangazi. That is why besamba lana besingabusisi thina kuphela, besibusisa umhlaba wonke, besibusisa abelele bengazi, besibusisa bedaliwe bebanjwe ibhabhalazi, kodwa ngoba lo nkulunkulu bayamdinga naye. uNkulunkulu wethu akayena omona. Uma kuphunywa lana kuthiwa hamba ngoxolo, akushiyo kuhamba olala, kuthiwa lokho sukudlile akubonakala ngaphandle, lokho sukwamukelile akubonakala ngaphandle. Yazi bazana imfihlakalo esiyigubhayo, ngiye ngathi mengicabanga ngathi kodwa Nkosi yami siyakhala endaweni ezonke ukuba besizokhala kuyena. Bazalwane, siyazenza ithembiso endaweni ezonke ukuba besizozenza kuyena, ukuba intshumayelo zethu beziyopheleliswa kuyena, ukuba zonke izifiso zethu beziyopheleliswa kuyena. Yabona bazalwane, uma siphuma lana you wonder ukuthi why abantu bengangeni kulelo.
ngoba bambone noNkulunkulu kuthina esimukela masonto.